Sanibona bakwethu. Ngidlaleki shem. Unjani asemahle? Khona umuntu engifuna sohleba indaba einzima kabi la. Manje akafiki. Yabona nje futhi. Mhlawumbe ningabe nishare live. Salinde yena, yabo. Mase siyafollowana-ke kai. Awazi nina niyathanda ukudlala ngomphefumulo womuntu nje. Uyibuka kanjani content yomuntu mhlawumbe kuze kuphele isonto ngamfollowanga? Ayinziwa leyo nto leyo. Hi Amahle. Yo, it's Amahle ngithi yeah, unjani? Ngidida vani igama lakho but it's fine. Hi Siphe unjani? Hi ntombi enhle. Hey, wafika usuhleka mfethu wenze njani? Ni happy sinenkinga engaka? Ngiyaphila ntombi enhle, how are you mfethu? Hi Madlamini. Khona wathi ufuna ngicule manje nimancane yabo. Abe ngishaya umzwilili manje nkani mancane. Manje ngeke ngikwazi-ke. Uba uzongi-back up. Hi Amahle wakwaNtuli. Unjani Masiya? Ungibiza ngoMasiya. Amantombazane awavumelekile ungibiza kanjalo. Ngiyala. Amantombazane awangibizi kanjalo mfethu. Ku-wrong nje lokho. Can you join me? Yeah, it's fine. Anginenkinga. Nalo vuyo sawubona. Asuyeke umzwilili. Yabo nje mfethu, sengicabange kahle, bekuyi-mistake leya. Asuyeke yabo. Ngikwenzele video mfethu. Cela ufake iprofile ezwe esithomeni sakho. Yeah, u-upload i-profile pic ngizokwenzela i-video. Because manje yabo ukwenzela umuntu i-video ongafakile i-profile kuyinkinga. Ngizokushayela eceleni wena Amahle mfethu umzwilili khuleka, ngizokushayela i-VN. Ngikuculele noma ngizokufonela. Ufuna ungiqhatha nabantu ki-live? Never. Ayenziwa leyo nto leyo. Joyce, kuyaphileka. Oyiwele. Yebo bakithi, yebo. Kayisholo Madleka. Yeah mfethu ngilona kuyabheda. Akukho mnandi ubiwele. Kuyabheda mfethu. Ungayifisi leyo nto. Ibhadi nje lelo. Yabo. Hi siyamthanda and slay. Iyabheda leyo nto cause manje kahle kahle kunesidina ukuthi kube khona omunye umuntu ofana nawe. Awukwazi ukuhluka wedwa nje ube special wedwa. Hayi. Ya small mfethu. Amavidiyo
Oh, ngiyabonga mfethu. Asimahle. Hey mina Nkosi yami angazi nami ngisuke ngenzani but ngiyakwenza lokho-ke ngisho ngikushoyo sidlule. Yabo, but-ke thank you mfethu. Lapho ngangiyidlalela ngiyiqala nje yabo. Ya sakudlala. Nakhona this year futhi. So hey. Phela bengazi ukuthi kuzohamba kufike la yabo. Over 300k followers ngonyaka wodwa engiyagowa wodemet yo. Azi ngiyagowa ngiyadlala. Kodwa ngiyabonga-ke kulabo abangifollowayo. If awungifollowi kodwa unayo ividiyo yami efonini yakho, hehe, ngithi inkosi ikubusise. Badlale ngoba ngami, hayi mina mfethu. Mina ngiphila i-soft life laphayana mfethu, yabo, ngiphethwe kahle wena, ehlisa umoya. Akekho futhi umuntu odlala ngami ngoba akasathandi phela ukuphila. Akekho umuntu okwenza leyo nto leyo. Hayi manzima. Angivuki no. Ngizohlala almost isonto lonke nje la e-rest ngingayi esikoleni. I'm done ngiyoze ngiye campus mase ngiyobhala i-exam yokugcina. So, ngikade ngibhala nje. Sengizohlala until ngiyobhala i-exam. So angiyindawo okwamanje yabo. Angenzi umuntu ilima bakwethu yabona-ke igama elingaka elirong. Good for you. Good for me kanjani ngoba phela anginamngani la e-rest ngizobe ngilele 24/7. Angizuli-ke futhi. Kuyabhora ukulala njalo. Yabo angiphumi. So hey kunzima. Mina ngakwenza Nkosi yami angaze ngenza umuntu hibo. Ngadlalwa ngami. Mina ingane yenkosi engadlala ngayo la emhlabeni. Othi noma if kukhona intombazane ethi mina ngadlala ngayo. Hayi sorry shame ngoba uyangisanganela. Mina ngiyenzi leyo nto mfethu. Nalokho bachance mina bese bengaphumeleli-ke ngoba phela yabo. Unjani siya ngiyaphila unjani? Hey Jesus Christ. Ngiyabonga makhumalo. Ngifaka kwasani-ke mina manje. Vele sengizolala. Sawubona. Nani lapho siya? Hey. Kuyaphileka mfethu kuhamba kanjani? Hayi. Kuyaphileka. Isoko oluhle. Right. Yazi bengithi uthule kanti ngehlisa ifoni like ifonini yami. Khona into obusuyishilo ngangayizwa hlamba noma ngangakuphendula. Ngithe unjani? Ngangakuphendula. Oh, okay. Alright. Ngiyarayithi. Manje yini plan ukuboka naleli ngane ngalesikhathi?
Ngiyakulalela. Oh, why? Isikole. Hamba ufunda. Hey, akhuluma ngesikole bani. Ayinizofa nina. Sizofakani? Yo. Hlule into engakhulumi. Thina abanye siyaqeda. Niya? Siyaqeda. Thina abanye. Angikuzwa kazi. Yithi. Thina abanye siyaqeda. Oh, uzoqeda nini? This year. Usamncane mfana, usafunda isikole. Yo. Cocomelon. Sekumlogile. Yo. Bathi Hayi, qeda umatric but ke hayi ncane shame. Nisafaka ama-uniform. Yo. thina abanye sisebancane. Eh? Thina abanye sibancane. Ma, uneminyaka emingaki? Yo, yabo sokufika lapho ngimncane kakhulu. Uzongibophisa papayi. Adla okay, uthe wenza umatric? Yeah. Kushuthi phela una 18 or 17. Ini 17. Ubamba 19. Una 19? Uyangiphola ngiyobamba 19. Oh. Okay. Yeah. Hayi, ncane still. Kanjani ufuna ukuthi ngibe nakaki? Hayi, no, bese ngisho. Nje, azifuneki imbodla high school vele. Qeda mfethu. Wena-ke unangaki? Mina? Hayi. Ubuzelani? Ngiyabuza, ngilapho uyangibuza ukuthi kunangaki la ngiyabuza. Phela mina ngitshelile yami reason ukuthi why ngibuza wena masuyazi leyo information uzoyenza mhlawumbe. Ngiyabuza nje like for fun. Ngiyabuza like ngibuza like yabo. Hlisa umoya. Mina I'm old enough khulileka yeka lapho. Old enough. Jehovah. Una 18 kodwa uqedile esikoleni right? Una 18 no. Phela okunye futhi okubalekile, it's not about the age yabo. It's about the mentality yakho. Yeah. Kwawuthi ukhule kangakanani ngokomqondo. Sometimes iminyaka isho lutho. Yeah. But according to ilo yase South Africa, Nkosi yami under 18 sokubeka eceleni noCocomelon soqala ukukhuluma yabo masuthe ukuthi nakhona phela ukuthi una 18 and above akusho ukuthi usukhulile yabo. Yeah. Sibona ngengqondo yakho ukuthi usukhulile. Simple lento le. Yeah, I'm old enough to say. Mina athi ngithule because ucese ngichaza into eziningi. Umajob ukhalelani bakwenzani manje mfethu? Ngibona umajob ekhala lapha ekhihla esikananda lapha. Bakwenzani mfethu? Una 16 mara ufunda ugrade wena umncane kakhulu ke nje. Wena 16 years how? Awumncane lo. Ngajula u4 months. Yeah, ngake ngakwenza. It was more than 4 months. 4 angazi, but ngaqala ukujula nomuntu ngoJuly. Saze sabonana ngoDecember. To be honest, kwakuyena yedwa. So ngaye ngakwenza. Into endala kodwa ayimanje.
Hayi phela musungijaja ngangise-high school hawo. Uyathola wena. Ngumuntu phela nami angilona i-robot hayibo mhlola yami. Ngathi ngidinga amanzi la. Hayibo. Amanzi straight la. Ngizizwa la. Asiyekeni umjolo wami ngicela siphume kuwo bandla. Nozwa sekuthiwa ngiyolobola so asimeni kancane. Ngicabanga ukulobola. Hayi shit. Anifuni nina. Nisho phela ningathandi soyeka. Hawu. Hayi. Ngifuna ukulobola mina. Vele so save imali. Yabo, nisho manje ningathandi sizoyeka nje. Ya. Akuyinkinga. Uyabona mina isibongo sami ngindlovu magatsheni bebenyathi mara ayithandele ukuthi no hayi siyamthanda phela mase sikhuluma iqiniso-ke ukuba semshadweni as umuntu wesilisa ayikho into etheni uyibenefithayo. To be honest, manje akuyona i-must as umuntu wesilisa ukuthi ushade. Ngeke phela dlala nini. Because mangase ngibuze nje kunina nonke la enibukayo nawe Mandlovu ukuthi if umuntu wesilisa decide ukushada intombazane yini azoyibenefitha lapho? Ayikho. For example, mina ngikwazi ukuzenzela yonke into and ngincamela ukuzenzela mina. So if ngishada umuntu already sengizenzela yonke into uzongisiza ngani? So nje thina sonke kumele sishade. Yabo. Hey. Yabona mina nje indoda yomZulu angiyifuni. Nakayi-one empilweni yami. Ngobani? Hayi, angifuni. AmaZulu akhuluma kamnandi ne. Mara mina ngifuna umZulu. AmaZulu ngifuni straight. Hayi. Ubazondela lokho? Hayi. AmaZulu angifuni. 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 Awuzazi ufuna wena uzonda umuntu ungazi ukuthi umzondelani. Angizondi. It's not like ukuthi ngiyazonda ne. Like wena ungizwe ukuthi ngithini. Ngithi AmaZulu. Like AmaZulu. Hayi phela ngiya-offendeka cha ukhuluma into ezwakalayo ngumZulu nami. Okay, sha. Yabo. Like if umZulu afika kimi angishele ne. Ngizovele ngiyanye nje. Uyangifona? Njalo. Ngizovele ngiyanye. Angisho wena like mina ngenze example ukuthi AmaZulu like angazwisisi. Uyangifona? Ufuna? Hayi. Yazi mina ngifuna indoda enjani? Mina ngifuna indoda yomSwana. Yabona ngathola indoda umSwana. Yeah. Hawu, iya kuyona phela sikuforce ukuthi ujwayele nomZulu. Iya phela kuyona eyomntwana asange sikuforce ukuthi thatha umZulu. Hawu. Yeah. Ngumntwana. Yazi why? Umntwana anama-voice amancane izwe nje namanje. I-voice yakho ngathi inkulu neyami, that's why ngumfuna umZulu. Hayi, no. Hayi ngeke khehla. Yenza kangcono ngeke. Lento oyishoyo asiyizwa thina. Futhi kule live ikwaZulu la so lento oyishoyo asihambiselani nayo. Futhi wena ufuna umuntu mhlambe ngithini ufuna umuntu weak ongekaze aphikise yonke into oyishoyo because umZulu akayenzi into angahambiselani nayo. Usaba lokho uza mina like ne maningi AmaZulu azama ukungishela maningi awu ungathi maningi kakhulu phela nawe sonke ihamba uza maningi mfethu
maningi. Oh, Uyabona okay. angifakanga ne-picture yami no-wig. Mina ngimuhle kakhulu. Umuhle. Hey, mina ngimuhle mina ngiyazazi. Mina Oh, okay. ha. Ngiyi-yellow dog. Hayi sis, ehlisa-ke phela. Ukuze uqambe nabantu. Baningi. Iyo. Usho iy'ngane ey'ncane lezofunda nazo e-high school. Oye ma. Yes, uyanyatsa. Inkinga yakho uyanyatsa like akungiboni. Umzulu wena? Hey, ngiyadlala ngomtsola mina. Oh, makes sense. Okay, cishe ngakujaji. Hayi asifuni vele ukuyixova le nto siyimoshe nawe iqhubeka ngakhona nathi samaZulu siqhubeka sodwa yabo. Yeah. Vele asithandi ukuyiyona le nto. So umuntu ahlale esayidini lakhe yabo. Yeah. Yeah, umuntu uhlala esayidini lakhe. Yes. Yes. Hawu, usuwenza umsindo ongaka itshe umZulu ufuna amaNtswana kanti hawu. Omunye wabo kwenza isense vele. Yes. Hayi, ngiyakuzwa mina. Sinesipho, how are you? I'm good, thanks. How are you? Ngiyaphila Nkosi yami kodwa usisi lona usengihliphula umoya kabuhlungu kabi. Ukwenzani? Ongitshela ukuthi akazwani namaZulu. Eyi, Nkosi yami yo. Hawu kuyini kanti yena ngoba ngibona ngathi undlovu. Hayi nami ngixawa yilokho udidekile shema. Cha udidekile mhlawumbe usedaweni awubuthongo. Isikhathi sihambile vele. Isikhathi sihambile singamsoli kakhulu. Noma sithemba umZulu ngawo. Cha ngimXhosa mina. At least wena umakhelwane wethu wena. AmaNtswana siwabona. Ngumaki. Yabo. Manje Ngihluphe kakhulu. alright wayongalele. Anginabo ubuthongo bengilele mina so ngiyacabanga ukuthi ingakho kungafiki. Oh. Hey, sineyinkinga Nkosi yami nami ngilalile. Ntambama ngavuka nje. Late. So, hey. Shothi sikade impilo zethu ke manje ebusuku. Hayi, ngiyopoka nje mina Sulu ungaphiki nami. Hawu. Singikhulumele kangaka. Abantu abahloniphani le minyango ngisazovuka nje ngaphandle ngo2. Singikhulumele kangaka kuMandlovu ethi akafuna amaZulu. Hawu Nkosi yami, mana phela asingajajani ehlisa umoya. Cha ngikujaje. Hayi, kulungile. So, uhlala phi? Ngihlala eSekhonde eMpumalanga wena. Awu mfethu ufunani ukuthi kanje? Ufunani lapho? Phoqo isimo. Hayi ngiyakuzwa. Mina ngihlala eThekwini. OseThekwini. Yeah. That's nice. Ukuhambe nje kodwa eMpumalanga noma uhlezi lapha uphuma ngaphandle? Cha ngeke ngihambe bandla. Oh, usuke mhlawumbe uyaphike? Ngiyahamba ngiyena ko-Cape Town, Limpopo, eGoli. Ubusy-ke mfana yo. Kancane. Invite-ke masuya angazi uyaphi. Masuya lapho ungitshele. Oh ngizokwazisa. Wena ukuhambe nje uphume. No. Angiphumi mina. Manje ngeke angizwanga. Ngobani? Angikabi nayo reason ukuthi ngikwenze. Oh, ngizwakala. Yeah, mase sihamba mase ungitshela ungathwali ngami bakithi bangisathini yami. Ngisho ngathola ngawe ngiyiboni mina inkinga wena ufuna yini ngithole ngawe? Hayi bosisi. Awuthandini.
Mina ngiyilo umuntu strong engathi uma ungisebenzisa ungangisebenzisa kahle yabo. Uthanda ngikusebenzise indlela enjani mhlambe? Umbuzo wakho akusu deep too much. Hawu, bengithi uyaphenduleka nje. Athi ngibo. Ma ufuna ungisebenzisa ngempela? Kanjani? Cha phela ngizokusebenzisa ngendlela yakho. Oh yami. Okay. Since kweyami nawe ngizokutshela ayiphambi kwabantu yabo. Okay. Kodwa ngathi sengiyayithanda le ndlela yakho. Ngingakayazi. Ngimthandisisi umuntu ovuma ngento. Hawu. Hawu, ingane kuthiwa indoda iyahlonishwa. Mina ngithobela phansi kwakho. Angikuphiki lokho as much as uyihlonipha kodwa kumele uyibonise nawe lapho nalapho yabo. Because phela nawe kubalekile ukusho ukuthi ucabangani yabo. Inkinga ukuthi vele bengivise vele ngifuna ukuthwala ngawe. Ebusisi bezidlala lapho yabona ke. Ngiyadlala. Yabo isikhathi azivumi. Azumpofu abantu abampofu angibathembi. Hawu sengifike ngalwa kangaka ngakukhulumela. Yabo nje umuntu ompofu ugaya umuthi onzima kabi angimthembi mina. Usho ukuthi angikafiki kulobo mpofu lobo. Hayi ngiyakuzwa. Asibone ukuthi indlela zakho zizosebenza yini. Kodwa qale lilide wena, mina ngizofollowa. Okay, khuleka. Makuphela live uzobona lead yami ukuthi ibhekephi. Alright baba kunayinkinga. Amantombazane. Okay, bye. Bye. Omunye wenza kanje njengami samngcwaba last week. Ngifunde amaphutha nabantu kodwa ukuthi ngithule. Azina nebhadi. Akulona ibhadi ukuthi nje hayi abamantombazane ampofu. Hayi angeke wathembe. Uzofa wena. Vele mina sengiphelele ithemba Nkosi yami siyofela khona. Hayi into esoyenza nathi. uNkulunkulu wayenzani? Ayidala amantombazane siyofela khona kulungile. How are you? Was up busy ke lapho mfethu? Why is it busy? Hayi ngizwe umsindo kade ngena. Ngathi konke obuyenza. Angikho busy ukuthi khona like ngathi bengifunda. Oh, usuqedile? Usuqedile noma uthatha i-break? Ngithathe i-break but Oh. Uzokwehlisa ngami stress njengoba sikule live okay. Now. Nenkinga. Anginenkinga asithembe kuzokusebenzela yabo. Manje uhlala Nambithi. Hawu Nkosi yami. Kanti why mina ngeke kule live ngeke ngiyaphuma ke mfana hayi. Indawo Ngeke nikude nonke. Ngeke ngathanda ukukhuluma nomuntu engeke ngimbone bethu hayi ngeke. Mina ngiseThekwini. kuphethe St George. Angizwa? It's alright. Okay, right. Amahle ukhuluma ngani manje?
Hey, lost. Basket mfethu imaki. Owakaba sibongo. NgakaNkosi. Oh, nginganakile, but it's fine. Wakankosi, zithini izithakazelo zakaNkosi? Come here, okay. I think Oswazi, I'm not sure. You think? Hayi busisi. Wow. Angikho familiar nalento yezithakazelo. Umzulu kodwa. Yeah, ngizwe. Hayi ngiyakujaja-ke mina. Hayibo, wayemthatha. Intombazane yomZulu kanjani ungazazi izithakazelo zakho? Awuzwakali kazi? Ngithi kuyenzeka. Zithumeza kantoni? Why usufuna ungithakazele? Ngizokutshela. Uzozenzani? Ngifuna ukukuthakazela. Osompisi, ne? Hey mhlola le, wazi izithakazelo zabantu ezakho uzazi. Hawu, lezi zikhala zinzima. Oh, Zinesiswati phakathi, so abona. hayi angikuzwa umsachaza. Anomunye uthi Mthemba. Okay. Yeah, I prefer wona futhi hayi ngeke. Uyasithanda. I'm not sure between uMphemba noSompisi, but yeah, so two right. Lokho kunye-ke abakuchazayo-ke anginendaba nakho kuningi. Mina ngithanda lesi esithi Sompisi. Ngazuthi ngathi ngikhehle elidayisa ngemithi-ke uma usho kanjalo. Umkhuluma lesheshayo. Hawu mfethu, uSompisi ungayisho lento phambi kwabantu. Manje ubona ngathi lesi sithi Mthemba singcono nalesi Sompisi. Yeah, si-pronounce-eka kangcono ngisho sisho, yabo. Imali, njengoba kade ufunda use-high school, college, university noma? Oh, okay. Wenza unyaka wesingaki? Ngenze N4 electrical engineering. Ngisakuzwa kazi. Ngenze N4 electrical engineering. Hawu sihleli nosiyazi la. Azi, madoda. Wayongisukela. Nifunani kuthi kanje? Babo nina. Manje lo usho-ke. Uthe wenza inombe? Electrical engineering. Okay. Manje makucisha iglobe lapho ungayilungisa nje. Ngiyawusaba ugesi bro. Nizibulala nina. Wenza into esabayo. Yeah, phela angithi ngenze ukuthi angeke ngibe lo muntu okhandayo njengoba ngisemphakathi. Oh, okay. Mase ngiba honest kodwa angikuzwa fana kahle ngazi mic yakho kwenzakalani ngayo. Ngizela kude or awungizela. Like une-echo and ubuye ungazwakali uma ukhuluma. Cela ngikufollow bese ngicela ufake i-profile pic impethe la kwi-account yakho kuqala. Yabo. Ngifakile i-profile pic, awuyiboni? Cha, no ngisho angazi uthi noma but lo muntu lo sicanga ngimfollow bengisho yena. Yeah. Sorry. Ngisabheka something la. Ngibheke i-account yakho ngenye ifoni. Ayiveli. Hayibo, why ngithetha ngenye ifoni? Ngifuna ukubona lo sesilo khanda ugesi kodwa usabani. Niyazo sibulala nina. Ya, vele kuyenzeka hawu. Ngiyakuzwa ke mankosi. Jabula ukwazi ne.
ngikwazi. Ngiyifeni yakho. Bengiyazazi. Ngiyabonga. Thank you. Yeah, kahle masuku uyofunda futhi. Wena uyafunda ne? Yeah, but ngisarelaxile manje ngihlisa umoya. Cela ngikubhale. Bese ngiqalile ngigcina sekushoda iphepha lokugcina nge-28. Ngiyazi uzobhala kahle. Hayi, okay. Angifuni ukuvuma into engingayazi. Ngiyakuthemba hawu. Asiqale ngasho kanjalo angiphose ehlahleni kodwa kulungile. Uzobhala kahle umsebenzi. Okay, ungithandazele kusho ukuthi. Ngizokwenza sure. Okay, bye-bye. Sengiyazela kahle kahle. Sengifuna nokuyolala. Cela ngicommente kwivideo yakho. Iyiphi leyo ongitheke or ongimenshine kuyona? Ngizokhomenta bethu. Ungitheke kuyona nje khulileka ukuze ngifikile. Bye bye shorts. Awu shorts mfethu. Hayi uzibiza ngo-shorts. Umfishane or baqamba? Angihambe ngiyolala mina. Ibhuku la rest ngaze zinkinyi ngalele ngalesikhathi. Phela akukhona ikhaya la esemzini yabantu. So, ayi